Sekuboshwe abasolwa abathathu ngeinsolo zokuthenga nokuthengisa imvume zokuthengisa emgwaqeni ezingekho emthethweni eProtea Glen eSoweto. Kuthiwa abasolwa bebethengisa nezincwadi zodokotela ezingekho emthethweni ngamakhulu amane amarandi. Labalisa ababhekene namacala okuphambana nemithetho ye-lockdown. Lona ngumkhankaso obeyimpumelelo wokuqeda ukuthengiswa ngokungemthetho kwezimvume nezitifiketi kulesikhathi se-lockdown. Definitely it's going to be fraud, as well as for contravening of the COVID-19 regulation. This kind of illegal activity, firstly because it's fraud, and secondly to be able to support the plans and programs of government. Umkhandlu dolopha iGoli ulunywe indlebe ngokuthi kunabathile abathengisa izimvume zomgunyathi zokuthengisa emgwaqeni. Umkhandlu uphuthume khona wayovimba lo mkhuba akukacacike ukuthi bese bethola emalini labalisa ngalomkhuba wabo bebewugila. It's not only for informal trading. It has permits for moving around, moving from province to province, and so forth. So that defeats the whole regulations of the national lockdown. Abasolwa bake benqaba ukuboshwa. Kepha lokhu akwethuthanga neza amaphoyisa. Ikhansela lendawo lithi lizwe ngalomkhuba ngesonto ledlule labe selinqusuza kwabo ukuthi aphuthume elekelele kuboshwe labasolwa. In fact, I was arrested for 4 hours. But I proved myself that I did not issue any permit. And then, fortunately enough, people called me and tell me that there is a internet cafe locally that is issuing this thing. Abasolwa balindeleke ukuthi bavele enkantolo ngasekupheleni kwaleli sonto. Amaphoyisa asaqhubeka nobhenyo.